Uyazelani nezinyanga yansebenzela. Ngiwalangala abantu bezakabidingalunga. Ukholo lwami nezinyanga yansebenzela. Ngibalengala abantu bezakabidingalunga. Ngiyabingelela kubo bonke abalaleli nabathandi bomculo kaMaskandi, obingelelayo omphile umfana kwaChiliza phansi lemzimkhulu lapho engidabuka khona, owaziwa ngegama likaSkweletu. Bafowethu, namhlanje ngizonethulela nangomsebenzi wami omusha wangonyaka ka-2022. Ngiyacela nje bafowethu, ngizocela i-support kahle kahle, nginxusa kubo bonke abantu abahleli bengeseka ngaso sonke isikhathi. Ngiyacela bafowethu ukuthi niwuthokozele lo msebenzi. Ngisebenze kakhulu ngokuyikhandla kuwona. Ngiyacela nje ukuthi niwuthenge, uzobe ukhona kuma-digital platforms, uzobe ukhona futhi nakanjalo kwi-CD. Ngiyacela nje niqhubeke ningixhase ngale ndlela ebenikujwayele ukuthi nenze ngayo. Ngibonge nje futhi kakhulu emsebenzini yonke esengiyenzile, indlela eniye ningisapothe ngakhona kuyangithokozisa kakhulu. Nginethemba futhi lokuthi nakuyona futhi le i-album ezophuma ngomhla ka-20 nizophinde futhi nenze kanjalo. Ngiyacela nje kakhulu sizwe sakithi ningeseke, ngumfana nje wakhona ngapha emzimkhulu osesemncane, kodwa-ke noko sekhulile ngokwegama, ngokuthandwa yinina nokwenzelwa yinina. Ngiyabonga kakhulu.